so bayazazi izinwele ukuthi yini laba bathi bona bafuna ukugunda nokugundwa ingabe bakusho ngasiphi ingaluphi ulwazi lokho noma bayasho nje ngomuntu ethanda inwele zakhe laba bathi abanye bagunde babagundisa ngoba mhlambe bebazonda noma mhlambe kukhona omunye umqonjwana okhona esizoveza kahle ngomhla ka2 lenyanga ezoqala ngoba la emsakazweni ngesikwazi ukuyikhava yonke indaba yenwele umuntu omnyama wengagundi ngaphambi ukuthi ngize lapho angikuveza ukuthi yonke iminyaka every year maqala unyaka sinenkinga yezikole zabantu abamnyama ezigundisa izingane esikoleni fanele si address njalo lento ukuthi hayibo lengane ayigundi lengane kuba ngekwazi phela ukukhuluma zonke izingane ukhulumela leyo ngane kusuke umsindo ezikole zantu abamnyama ayizabelungu ngiqonda ukusho ukuthi lento ikhona yonke indawo not necessarily ezikole zabelungu okhokho bethu babengagundi inhlobo okhokho bethu babenolwazi olujulile ngempilo ngingajabula kakhulu uma osopolitiki bezolalelisisa ngoba ibona abantu ababi bafuna ukuthatha iside bencishelwe ulwazi babengagundi okhokho bethu ngoba kunento ababeyi-understand ngezinwele inwele zilanto ekuthiwa i-aerial ngolimi lwesilungu izinwele yizona ezixhumanisa wena nomkhathi izinwele ososcience nosolwazi amaciko bazokutshela ukuthi unwele ngalunye lunembobo ekuyiyona eabsorber lokwesithi energy inwele zakho izona ezixhumanisa nemvelo yonkana okhokho bethu besahamba ngezinyawo bengasigqoki isicathulo babekwazi ukuxhumana nenhlabathi yonke at the same time ngezinwele axhumane nemikhathi kanye nangale kwemikhathi ngezinwele izinwele izona ezizale abaprofeti izinwele izona ezenze umuntu wakwazi ukukhuluma nomunye umuntu ekwenye indawo lento ekuthiwa i-telepathy izinwele izona ezenza umuntu akwazi ukukhuluma nezintaba nemifula umuntu ongenazo izinwele ukugunda empeleni represent uSatan umugunda nje satanism le no really asikuprove abantu abano Facebook nama internet uma uzobheka lo muntu ekuthiwa uLavey owaqala inkolo ebizwa ukuthi isatanism uLavey wayeneinwele ezinde emusician uthe mayithatha leyo nkolo wagunda ekhanda waze wafa uLavey 1999 kanje ngicathi 1999 engenazo inwele so ke inwele zibaluleke ngalendlela esimangaliso ngesikwazi ukuyiqeda indaba einwele la namhlanje ngaleli hour elilodwa ingakho sithenga umhla ka2 kulenyanga ezayo so besikhuluma ngeinwele so sikuvezela izinto uyibona ama clip uzobuwabona okudalwa ama shampoo la uyasetshenziswayo okudalwa ama wiki izifo edalwa ama wiki efakwa izifo edalwa ukulula inwele uyishise mawuyishisa inwele uzikhat offer wena from creation you are cutting yourself away from the Lord of the universe so ke inwele zibaluleke ngalendlela esimangaliso okay ukugunda njengoba ngithi okhokho bengagundi kufike nini kufike nama missionaries ama missionaries afika la afike asitshela sigunde sibukeka sibabi uma ufunda eminye imbhalo zothola ukuthi kuma island njengoko Jamaica ezindawo babebulawa abantu ababebonakala benama locks ngoba they feared umuntu oneinwele inchuna sibuyele kulengane lebe kuthiwa igunde esikoleni uma ngabe uyibonile inwele zayo they fear abelumbi angisho abamhlophe bakwethu ningizwe kahle abelumbi kwalabo abaphethe izikole zethu abathi azigundi